Yona leya ndaba leyana bo kuthiwa uJesu uma ngabe ehamba phezu kwamanzi ubonakala abafundi bakhe bethuka useyasho ukuthi hayi ngingathuki mina usethule njengoba Noah. abakujuba lo owabona usethu Petro Nkosi cela uhamba nawe phezu kwamanzi ukuthi uJesu woza uyeza kuyena uthe ngaphambi kokuba afike kuyena abone isivunguvungu umoya ashawa uvalo emva kwalapho abheke phansi mayibheka phansi uyakhumbula ukuthi konje ngihamba phezu kwamanzi ucishe uyawa uJesu uyambamba umfaka emkhumbini sekuvuka into ethi bekunokwenzeka msayingane mangihamba nobaba mhlawumbe endaweni ephithizelayo angibambe ngesandla yize ngangazi ukuthi indlela iyali kodwa makukhona abantu abangiphazamisayo bengiqhuzula ngangithola sengibheke emuva sengikhohlwa nayi la ngiyakhona but ngenxa yokuthi ubaba wayengibambe ngesandla kwakubalula ukuthi ngikwazi ukubuyela futhi ngibheke la ngiyakhona so into engizama ukuyisho namhlanje ukuthi uPetro yena wayebhekile kuJesu wahamba phezu kwamanzi kodwa inkinga yonakala esebheka phansi kusho ukuthi asingabheki kodwa sibheke uJesu kuyona yonke into esiyenzayo asingabe sisabheka okuningi ivunguvungu esenzakalayo kodwa sibheke uJesu namaphupho ethu ngokunjalo sinamaphupho esiwabekile sifuna ukwafeza sithi masibheke kuwona kube khona izinto ezisiphikisayo kodwa noma sisiphikisa asingayiki ukubuka lapho esiyakhona ngoba ukusuka kwethu lokho kuyodala ukuthi kube nzima ukuthi sifike lapho esiyakhona akazange awiso ukuthi kwavuka isivunguvungu inkinga wasuke wasusa amehlo la ayiwabeke khona ipurpose esinayo empilweni nesifiso nabo konke esinakho akuthi noma kukhona izinto ezisiphazamisayo kodwa amehlo ethu singawasusi ingqondo zethu singayisusi la esifuna ukuphokophela khona abantu abaningi babuka ngazuthi banamashwa nani inkinga bathi mabeshayeka babheka le bese bakhohle lapho bethi bayakhohle endleleni vele izovuka izinto kube ngazuthi siyakhohlwa nalapho esiyakhona kodwa ngizosho into eyodwa ukuthi kuyona yonke into eyenzakalayo ungawasusa amehlo akho la ubheke khona yebo izoba khona ezinye izinto oyibona ngathi ingcono kunalokho kusukucabangile kodwa ukuze ukwazi ukufika empumelelweni ukuthi amehlo akho ungawasusa empumelelweni ngaso sonke isikhathi bheka lapho yakhona yebo soshayeka kodwa bheka lapho yakhona ngakho-ke ngizosho njalo nje kuseni ukuthi ayikho into esingeke sikwazi ukuyenza kodwa ukuthi into ezosisiza amehlo ethu siwazi ukuthi siwabhekisephi iy'ngqondo zethu sazi ukuthi siyibhekisephi nakho konke okungaphakathi kuthina siyitshele into eyodwa ukuthi kuphi lapho sibheke khona ngaleyo ndlela sizokwazi ukusizakala ngeke size sifane noPetro wathi noma sekwenzeka izimo wabheka phansi lashabalala ikusasa lakhe kodwa thina asingabe sisawabhekisa phansi kodwa sibhekise lapho esiyakhona alibonge igama lakhe elingcwele Amen. sizocela siphakame baba wethu namandla uNkulunkulu ophilisayo umdali wezulu nomhlaba baba Nkosi siyabonga ekuseni ukuthi usawuNkulunkulu uNkulunkulu akekho ngefaniswa nawe akekho njengawe wena Nkosi ufanele udumo ufanele ukubonga baba so baba zokhulu bakho ekuseni sithi akekho ngempela Nkosi njengawe wena isiqalo kanye nesiphetho ukube wena Nkosi wawungekho ngabe nathi asikho wena Nkosi ukwazile Nkosi ukudlulisa olwandle olubovu ukwazile ukuvula iminyango abaningi bebetha ngeke bazivuleke ngoba ngenxa yegama lakho konke kuyenzeka baba Nkosi ekuseni usikhumbuza into eyodwa Nkosi ukuthi ukona konke esikwenzayo asibobheka lapho esiyakhona noma zakhona izimo ezizamayo ukusiphazamisa endleleni kodwa amehlo ethu ney'nhloso zethu ney'ngqondo zethu ney'nhliziyo zethu masingasuke ephupheni leli esilibekile abantu abaningi balimele namhlanje inkinga basuke babheka phansi basuke banaka izinto ezenzeka eceleni ezingahlangene nabo Nkosi kodwa siyacela namhlanje ukuthi noma kusifica Nkosi izinto ezosiphazamisa endleleni kodwa sikhumbuze ukuthi sibheke lapho esiphokophele khona ngoba amaphupho ethu kuyobiza ukuthi siwabheke mengabe sifuna ukwa-achieve ngoba yikho into Nkosi esiyi-achieve sivala amehlo kodwa kuyobiza ukuthi sivule amehlo sibheke lapho esibheke khona noma ngabe iziphi izimo ezisibukelayo endleleni Nkosi sikhumbuze ukuthi wena uNkulunkulu ophilisayo sizosho njalo ekuseni ukuthi Nkosi siyofika izimo nazo zonke izinto ezingasiphazamisa
kodwa sicela into eyodwa nje ukuthi ungasisusi emehlweni akho, ungasisusi Nkosi kwinjongo yakho, ngoba wena unecebo elihle ngathi. Akuthi-ke nathi noma sesisivukele uphinde usikhumbuze ukuthi wena wedwa uNkulunkulu ophilisayo. Besingababona abanye uNkulunkulu abebengenza izinto phambi kwamehlo ethu, sibone ngazuthi bangabanye bakho Nkosi, kodwa ngenxa yegama lakho sicela kube kuwe Nkosi osihola phambili kuzona zonke izinto esizenzayo, kuzona zonke izimo ezenzakalayo Nkosi. Sithi Nkosi sekuyimpela sonto, hamba nathi Nkosi mase sesiya emakhaya, usigcine engozini, uhlale nathi Nkosi kwimpela sonto, uhlale nemindeni yethu, kube khona ukuthula kanye nokuzwana nobumbano nothando, usandisele konke okuhle Nkosi empilweni zethu. Lokho sikucela ngayo indodana yakho uJesu Kristu waseNazaretha, amen.